Igama lami Impumelelo Buddha Inathi Nxumalo. Ngibhale la kwishow ngesimo sentokazi engeke ngadibana nayo khona la eThekwini. Kusho ukuthi ngokwenzeka nangomuntu odayisa ama perfume yabona umuntu odayisa ama perfume iyayizamela mfuthu impisi. So ngibese ngidibana nentokazi ngithi ngiyosithengisela nje. Okwafika kwabuhlungu nokwaphazamisa ukuthi engathi isikhethile sithathile. Kodwa ke ngicabanga ukuthi ke njengompisi ke intombi ikhishe esokeni. Zide kamkhathi. Ngisho njalo nje ngithi hayi impela ichayi ngiyayithanda le ngane. Bengisathi ngizokuncoma vele unowa kamnandi kanti udayisa wona amakha. Hayi. Fanele phela uma udayisa into uqala izwakale kuwena. Izwakale kuwena. Into kanjalo nje. So ke seke ngahamba nawo before ngathi uyikhipha nje yize ke noma ke ngingahlalanga straight to the point kulento engizwa ngaphakathi yabona ngobani bengafuni ukuthi ngimoshe le bond esesinayo yabona. Okay. So namhlanje ke ngifuna ukuthi ngiqonge isibindi impela ngiqonge isibindi impela komane kuphela impela kwenguzama umuthi kanjalo. Okay, ngiyayithanda confidence yakho. So njengoba uthi usekwaphuma na before kodwa futhi manje uqala ukumbona wayehamba nomuntu wakhe wayithola kanjani number yakhe nifike kanjani ekuthenini nize nikhiphane nobabili? Inamba ukuyithola kwami engicabanga ukuthi nje nami nginedlozi lagidile ngakumina ngoba bathi angithathi inamba yabona yakhulu la jongo lathi bona bazothi inamba yami ndeni ukuze ngikwazi ukuthi usisi mangabe efuna ukorder then angithinta yabona. Oh bebezo ordela yena usisi. Yeah into kanjalo vele into eziningi lana ezabantu besifazane yabona nje ukuthi yeah. Hayibo iliphi leli jongo elikhululeka kangaka ukuthi ungavela unika umuntu inamba yomuntu wakho uthi akayi-ordeleni ngoba phela kwakumele yonke into idlule kuyena. Njengoba sengisho ngithi ongenzeka mhlambe lento engikiza ngayo yabona. Waze ayi-champion bofake nesikepisi lama-champion. So usisi uya kanjani kwi-date nawe ebe nomuntu ahlekisana naye noma wongasonga ukuthi niya kwi-date wathini kuyena? No ekumceleni kwami kunezinto ezinje yabona engangade ngibuye nazo yabona. Bengihlobo ngidayisa ngithi uku-upgrade kancane then ngoba ukuthi njengomuntu owayethembisa ukuthi ufuna ukubona more stuff yabona. So ngase ngimcela ukuthi ngicela asondele ngala yabona kanti ngifihlindi kwemqobeni yize noma ngamkhombisa khona kodwa i-target yami yabona okuwukuthi ngikwazi ngimkhiphe yabona. Oh nahlala kahle nawe afuna ukuphila right yabona ngambona ukuthi yabona yala inkukhu la kodwa ngiyafuna ukumosha lokho. Nginokubona yabo nje qeda kubona something ku social media ibe kuyi topic ecisifana naleyo ukuthi intombazane inomuntu wayo but ufuna ukuba serious manje nalo kade iside nika yabo. So manje baya kuma comments kade bethi wena njengomuntu wesifazane unga expect kanjani umuntu wesilisa akuthathe serious kade ucheata naye. So usumiyekile lo muntu akade ucheata naye usuzojola naye uzokuthatha kanjani serious kade cheata nawe vele uthi umuntu ocheatayo. Wena sengicela ukuzwa ngawe ukuthi ngoba isimo sakho sifana lesikade ngisibona ku social media ngeke ube nenkinga ukuthi uzomthatha emntwini uzomthemba kanjani umuntu omthatha emntwini? Engicabanga ukuthi ngesizulu nje wangishila siqale ngathi ikhishwe esokeni yabona. Oseyishayile akayusa yabona. Izinto ezikanjalo mina ngumuntu wesinto yabona. So ngiyacabanga ukuthi uma ngabe impatho ikhona yabona. Uma impatho ikhona akulula ukuthi umuntu wakho asuke la khona ekwenye indawo yabona. Ngoba mangabe ungakwenzi lokho bakhona abazokwenza yabona. Okay. So into kanjalo. Alright ngiyabuzwa. Yini wayithanda ngalento wazi uqala ukuyibona wangakayijwayeli ngaleso sikhathi? And then ngizodinga nje ukumtshela ukuthi usaqala nqa ukumbona first day hamba nomuntu wakho wachazwa yini and then lento yakuchaza waphinde wacela ukumbona ngithi usumbonile kwesi2 yini ekwenza ukuthi ngempela kube show ukuthi ya ngiyafuna ukuqhubeka nalomuntu ngize ngimlethela ku show. Uyabona wangithinta amanonini. Uyabona nje into oqala asibiye kubuhle yabona indlela akangiwelcome ngayo yabona. Ayangenza mfowethu uselokhu ngafika mina kule ndawo ngiyaqala ukubona usisi umuntu wesifazane onenhlonipho ngale ndlela yabona. Indlela nje angwelcome ngayo mfowethu ngazizwa yabona ngazizwa ngumnumzane wenye indoda wondinga na kuzohle umuntu. Welcome upha ngomuntu wakhe. Yabona cha hayi ngalo ndlela uyabona. Sengisho ukuphila nje kwesinto yabona. Inhlonipho nje. Into kanjalo cha like I am saphathi kobuhle uNkulunkulu wami. Yazi inkosazana yamanzi uqobo lwayo indoni. Soma simbona kwesibili ke yini yasichaza kakhulu ke? Sayi same thing. Uyaphila le muntu. Ngathi mangihleli naye ngizwa amagama abona wakhiphayo ubone ukuthi akusilo lo hlobo leli yini le queen lezi
yabona umakoti impela lo ngakhana umuzi yabona. Okay. Angathi kakhulu enqamba mama. Alright, so usuready kwakho umuzi? Hayi cha kakhulu mangithole lehambani nakusasa bafoza ushaya. Ngiyakuthemba yazi ukuthi une-confidence ledingakalayo so ngiyakuthemba kwangempela ngicabanga ukuthi imbali uzobuya nayo but asihambise engadini sibone ukuthi iyakheka yini imbali. Hayi impela hayi kathi namanzi Sine kumele ngi-assist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Silet Africa TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu. Sise Empire about to build an empire and igama lami nguSine Ngwakanene, but of course ngoba VIP eselifini then you get to call me Antama 2000 and I am here to facilitate the empire built at Empire Cafe in Devonport. Bo. Please come through for some good food, great vibes, alcohol, uthando abantu bathola wo partner la nje kumnandi zaqophoka ungathi akaze ngikwenzele lutho. So greetings, hello, hi all of my South Africans, my internationals, the ones who don't know where they fall or belong. Hello, hi, welcome to the show. You are tuned into I Have a Crush on You. It is season 3 right here on Select Africa TV. Thank you so much for joining us tonight. Ntasilethela ukuthi umpumelelo ongibhalele uthi kunentokazi ekuthiwa Andiswa emchazile kune-plot twist ke kulesi story. Angifuna ukuthi ngidalule kakhulu okuningi. You stick around to find out where the twist plots or where the plots twist ngathi lemon twist. We understand it. If you'd also like to be a part of the show, kubu wena ola kwicamera njenganami, please do send us an email on the address down below. Usitshela ukuthi uba lo mfunayo sokwazi ukuthi sihlanganiselena. Mina umuntu ufika usunaye hayi ukuthi mina ngizokuthelela umuntu. Wena ufika usungitshela ukuthi ubalo omfunayo. Mina umsebenzi wami ukuthi ngikuhlanganise naye. Angifuna ukukhuluma kakhulu. Please follow us on social media platforms. Subscribe to this awesome channel on YouTube. Select Africa TV yonke indawo. Drop your comments down below ungitshela ukuthi athina ama expectations zakho for this episode. Now come with me. Siyabheka ngaphakathi ukuthi ikhaphulesa namhlanje. Sithini story sabo asambe. Akuyona ngisho indoni yamanzi, indoni ye-sparkling water. She's amalgamated. How you doing? Uyaphila? Ngiyaphila sinjani? Ngi-right namahloni? Oh, umuntu uthatha isikhathi umjwayela. Wazwa nebhadi bangiqine kangaka nje uzomisa kanjani? Hayi sizobona umsebenzi Wenzalani? Okay, igama lami nguSine, ngiqhamuka kwi-company ekuthiwa Select Africa TV. Igama le show nje ubona nje sinama-camera la. Igama le show esize ngayo I Have a Crush on You. So kunomuntu ocelile ukuthi silethe la ukuze azothola ithuba lokuthi akhulume nawe. But before wena uzohlala nalomuntu ukuze ukhona uzoyichazela yini story sakhe. Bengifuna ukuthi at least ngiqale ngikubriefe ngoba ufonelwe yimina, so angifuni ukuthi ngikufonele but mase ufika la sengikuhlanganisa nabantu ongabazi. Ungazi utshela ukuthi human trafficker muku umhlaba njengamanje so athi siwanthela ukuthi ngikubriefe eqala before ngidede bese uyangena lo muntu esize ngaye la ngingidalula ukuthi uba uzombona masubona. But I also want to check ukuthi right singaqhubeka unjani nje moyeni uzizwa unjani. Hayi right mama ikinga Singaqhubeka. Kubantu baziyo nje abasempilweni yakho khona ungamsola ongenza into kanje. Okwamanje cha. Akekho. Hayi Okay. So unayo umuntu mhlambe ongathi ubonisana naye ngokwempilo enihlekisana naye. Ushisa ama jokes a dry but nje nginayo khona into engifisana nayo empilweni. Okay. Cela ukuthi siqale sixoliseke kumuntu wakho oqala ngoba phela angifuni ukuthi ngiqhathe nebhizi ngoba ubungazi ukuthi uzwe la. 2 ubungazi ukuthi uzowenzani. So angifuni ukuthi umuntu wakho mase eyibuka lento bese kuba ngazathi hawu wena manje kanjani yabo. So siyaxolisa azile kuzohlukanisa nomuntu wakho. Sizonika nje lo engize ngayo ithuba lokuthi confess kuwena ukuthi uzizwa kanjani. Sekuwena uzo decide emva kwalokho ukuthi umisa kanjani but njoba sila hayi ukuthi sithi hlukana nalo okhona cha. So ngiyaxolisa nje. Umhlaba ubuka nje ngiyaxolisa bafu. Kusangwani mangibona mase ufuna ungishaya. Ngikayini. Ngikhola kanje kosasokade ngikayini. All right, so are you excited about lo ngize ngaye la? Are you nervous? Are you curious? I'm curious because ekugcineni ngifuna ukumbona ukuthi uba. Ngoba okay. Asimbone ukuthi uba. Yabo ngakumoshela isikhathi because curiosity killed the cat. So azole simbone ugayi ukuthi uba. Hayi thinking about. Stick around, stay tuned in. It's going to be a vibe. Ungayindawo. This is Select Africa TV. I Have a Crush on You. Sis. Ngiyaphila njani? Hayi ngikhona.
Cha Nkosi ngibonga Nkosi ithuba wayidela washiya konke okusuku okufanele ukwenza eza kule nsizwe yimini. Ngibonga kakhulu. Ngeke ngisayichaza kakhulu ke ngicabanga ukuthi uyazi. Akukho mina engiwaziyo, ngazi Empeleni kunzima ukuthi ngilibeke udaba lami. Especially njengoba ngazi ukuthi mhlawumbe isimo sakho sikanjani, yabona. Empeleni ngumuntu odliwa umzwangedwa, yabona. Kulokho ke ngicabanga amathonga mabe sengigidela angipholela kwesinye isinqazo sembali, siphalaphala sentombi. Into enyathela ngabantwana insuzela kude. Ngathi mangiyibona le ntombi kwangekho nzima ukuthi ngiyitshele indlela engizizwa ngayo. Ngizamileke imizamo la engibeke khona namhlanje ikhona. So engicabanga ukuthi inhliziyo yami angeke ibe nokwephuka ngisuka namhlanje. Ngale nje ukudla amagquma njengembuzi. Bayabakutshela namhlanje ngayo. mina into engifuna ukuyazi ukuthi ngizokwenzani lana. Ngicela ungangijahi ngiyeza lapha. Bengisafuna ukuncoma nje lasekhaya ngicabanga ukuthi bangishaya mangayi ukuncoma intombi enhlanjeni. Cha ngiyazi nomuntu yabona. Kodwa ke ngokwesiZulu kuthiwa inhliziyo yayiphakela. Yabona. Sona ngamanye abazichaza ukuthi njengoba wazi ukuthi umuntu amangiboni ngaleyo ndlela leyo. No, ayathi angiboni ngalo ndlela. Sometimes ezinye izinto ziyenzeka anje kuze kuthiwa okwenzekile kufanele bekudaliwe. So ngicabanga ukuthi ezinye izinto ziyadalwa nethi singayiboni, yabona. So nakhona uthandweni bakubala wonke lokho. Indlela engizizwa ngayo ngifuna uqamba mama. Ngiyakuzwa ufuna indlela ozizwa ngayo and ukuthi ekugcineni uzuze ne-shows uchaza ukuthi uzizwa kanjani. But kuyona yonke lento eyenzakala la ubeka phela. Ngicela ukubuza ngabe mhlambe ukhona sekwenzile for ukuthi akhombise ukuthi u-serious ngawo. Mhlambe lesi ukuvela kini nani. Noma ngathiwa khona kwenzile noma ngathiwa akukho akwenzile akubona okwamnayo nofuthi singakhuluma la. Engicabanga ukuthi ke sike sihlonipha umuntu onjengaloyo, yabona. Ukhombisa ukuthi unesasasa lokuthi egcineni ufuna ukwenza uma wasekhaya, yabona, ngokusemthethweni. So mangabe kungekho lokho ngicabanga ukuthi nathi ngaba nethuba lokuthi ngenze kangcono. Angimehlulela ngisho izehluleki base ngikhuluma inhliziyo yami ukuthi mina angifuni ukuthi ngizokuphatha kahle noma but konke kuzolela izindloni zami. So kuyona yonke lento leyo simbeka phi? Kuyona yonke nje lento leyo yena simbeka kuphi? Okwamanje ngeke ngisho ukuthi ngilahle, yabona. Angazi kukwena but nami bengingafisi ukuthi ngithole ithuba lokuthi ngithande intombi enhle njengayo. Ngaqala nini ukubona ukuthi wena uyangithanda? Ngicabanga ngosuku lokuqala kufika lapha. Ayindlela owangemulela ngayo yangenza ngakhumbula wangikhumbuza uma wami ngendlela okwenzeka ngayo, ngendlela owayephansi ngayo. Kwabuya konke ngabona ukuthi yazi ukuthi uma ngathiwa nje inhliziyo zethu ziyavumelana ngothando. Engicabanga ukuthi kukude la singaya khona mina nawe. Ngiyakuzwa ngaza nokuthi ngithini njengamanje. Cha ungazi ujule kakhulu umntana umuntu. Ngicabanga ukuthi nje okufanele kukusho ukodwa nje vo. Ngoba nje inhliziyo uvume umntana umuntu ukuthi ngimoyele nawe. Ngiyokwetshala emagcekeni akithi. Ekhaya bamdinga umuntu ofana nawe. Inkomo igcwele isibaya phama. Ngikuthembisa umntana umuntu angeke ngize ngidlale. Inkinga nomuntu. Akulungile ngiyakuzwa lokho angishongo ukuthi ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyadeserve ithuba. Njengoba ngishilo ngathi mina ngibona imbali efuna ukutshalwa inakekele iphathe kahle ichelele ubusika nehlobo. Imini umuntu ongazalo umsebenzi lo ngiyasincama umntana umuntu. Ngisithela amakhahlambani kuwena. Uma ungangiphathi ithuba libe linye vo angeke nize ngidlale ngawo. Yabo njengamanje angazi ukuthi ngithini. Angazi ukuthi ngithini. Cha nje kulula umntana umuntu. Ukuvuma nje. Thambisa inhliziyo umntana umuntu. Ngiyazi ukuthi unembezo yakushaya uthi nomuntu. Kodwa engicabanga ukuthi umntana umuntu wase ngiyibekile inkinga yami. Bayakudinga nasekhaya.
bayakudinga ekhaya ngenqama. Abafowethu inathi bangajabula kabi ngagiya beqephuze ngifika nesiphalaphala sendoni into enyathela ngabantwana madoda. Awunto yami yokuhleka ngiyakucela uvume nje uthamisa inhliziyo mntana wami. Ngicabanga ukuthi okomuntu wakho nani so ubuye sikulungisa ukubalekile nje manje ukuthi mina nawe sibone ngaso. Angeke usizole mntana wami. Ngiyabuza impela ngifuna nje ukuba ngazisazi ngiyabuza kodwa nje nginaleyo nto ngisibuka ngizokesindeya nalokuthi ezinye izinto uyazi ukuthi azenze overnight ngeke ngize ngilale ngibe sengithi lo I'll change my mind. Akuzwakala mntana umuntu ukukhala ngakho kodwa njengoba sengishilo ngathi ezinye izinto ziyadinga ukuthi uyinike ithuba uyicophise eceleni kwenhliziyo yakho then yobe usubona ukuthi khona kuphi okwenza lento oyifunayo khona kuphi okulungele wena la uyobe usukwazi khona ukukhetha. Awukwazi ukukhetha into okunye ungakunika ithuba yabona. Ukhethe into ezimbili awukwazi ukukhetha into eyodwa into eyodwa vele kusuke seku obvious yabona. So makukubili bale ukunika ithuba yabona bese ubona ukuthi nakho okungifanelayo yabona. So ngicabanga ukuthi Ngiyabuza angivumi futhi angabi kuyona nje ngaphandle ukuthi unendoda isiphe sinizalo singeze ukuthi unqube emanqanqe mhlawumbe. Asana sithathe nasileso ukuthi Engicabanga ukuthi leso bese indlela wafika ngayo endlini wafika njengalomuntu wafika ngayo so ingekho ngithi angazi ukuthi njengamanje ngithini and angazi ukuthi kuyona yonke lento nomuntu amsindeka. Okay uthi sizathu sakho ukuthi unomuntu okay okay ngoba ngithe mina ngicela esinye ngaphandle kwaleso ngoba bese ngisilungisile leso ukuthi inhliziyo ungathini kufanele kube kubili ukuze ukwazi ukukhetha ngithi. So ke ngicabanga ukuthi sikusolvele ukuthi nami uma kuyileso sizathu unganginika ithuba then noma nje iviki ubone mhlawumbe umehluko ukuthi ukanganani ubani nempela okufanele yabona. Masingeke esinye isizathu ngicabanga ukuthi ngikani umuntu ngangiphi ithuba nje uvula inhliziyo yakho. Futhi engingakusho wena njengamanje ngikuthembisa but into engayisho wena ukuthi mhlambe singazama sibone ukuthi uzosibeka kuphi but hayi ukuthi mhlambe ithembe nginikeza lona alikhulu tano umuntu ukuthi sesingazama sibone ukuthi sibekaphi and kuzomela understand ukuthi kunomuntu okhona la phakathi kwami nawe. Sekwanele kimi ngesola amagama okubonga ngesola amagama azinkulungwane mntana umuntu angeke uzosisola. Ngiyakuthanda mntwana ngiyabonga futhi ukuthi ngithanda intombazana enhle njengawe. Ngazi ngayithola ni happy hayi nje yodwa nje yabona nje yona nje uNkulunkulu msovele ubulale nje umoya wami siyami. Isibuye sibonile Phela isho nje uPaul okubonga phela ngithi ngesilungu basho njalo ngithi. Okwamanje nje asibambela sizozama sibone ukuthi isibekaphi okunye nokunye sibone. Ezwakala mntana angeke kenze ngicela sengishanywe lembili ngitshela lodwa. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Ngicaba nami ngizokwenza iqiniso. Uzibona ukuthi serious sangana ngisho. Hayi. Ahla inathi. Hayi ngiyabonga. Yakuza. Saso, ukusizolana. Ngicela ukungiphazamisa. Ubusuthi uyahamba yini? Hey. Kube nguzele mina bese kuhlangene. So yapi manje? Hayi bethi yokulanda. No ngicela ukuthi nginiphazamise bengifuna nje ukucheck ukuthi ngabe konke kusahamba kahle yini wathi mina ngwaphambanisa lamajinki kanje. Yeah. Konke kuhamba kahle ni right ngiyangithanda ukuthi mengishiya abantu behlangene ngiphinde ngibaqalaze futhi ukuthi nisa right yina niphetheni kabi akekho gwaza omunye. Uyasibona ismile nje sisho khona ukuthi qondile. Hayi bekuze kwatsheka. Alright andis. Hayi ngiyarazi. Comfortable happy nje. Ufila kanjani ukuthi usumbonile ubu-expectile sizokuyena? Cha bengamlindela impela. Kona nginakho ke lokho kodwa ke
akuyonikethi. Okay. So ngoba usubonile ukuthi uyena ke ufila kanjani ngoba usuyazi ukuthi ubawo kade kulethela. Yeah, ngisho ngisengikhulekile ngoba sengiyazi ukuthi uba ungithile lana. Yeah. Uma sengiright kahle ngoba sengizingabona umuntu ongithile lana. So wena Mpumelelo mawuthi une-smile kushuthi ngasho ukuthi lento sizilela ibe impumelelo. Cha, kakhulu. Lalela. Yabona hayi cha. So manje nihamba seniyi-couple vele oro? A couple of years. Ayavala umkhukhu, ayavale. So kusazoba khona nje ama-dates amaningi. Ngiyacabanga Hopefully phinde kuthiwa zawushaya futhi siphinde sifike futhi. Kungenzuzi katshwala nje ngoba okokuqala engiyonithinda ngithi hayi sekuyenzeka. Twang kumakoti ngowethu. Yabo kube ngikazi ukucela kwenye igapha. Teka bengayigida njengamanje. Ngiyabonga abafowethu befuna nje ukucheck ukuthi nihamba kahle. Into ekade sizeli yaphumelela yini. Ngiyabonga dadewethu ukuthi usiphi isikhathi sakho. Wamupha nendlebe-ke ngoba phela ubungafika la uqhome uthi awufuni ukukhuluma naye yabo. Siyabona ukuthi usithembile nje wabona ngathi bekuyithina abantu aba-right abangakusiza into ezizengayo. Hayi cha kubonga mina kakhulu. Ngicela ukuthi nginishiyeka ngifuna ukuphazamisa i-couple entsha, i-couple of the year, i-couple of years. Yabo nje angifuni ukwenza sathi ngiyanijelasa just because mina ngilonely and single. Ngiyanibongisa bafethu ngiyabonga ne. Hayi kubonga thina sisibonga thina. Danko. Yebo. Sibamshiye siphela uthando lwethu ukuthi hawu into enhle bakithi iqale ngezinto ezinhle nje. So vela usho uyathinda vele. Hayi, kancane. Ngiyafika kokufika Hayi date yami ngasho nje ukuthi ihambe kahle kakhulu konke bengufisa kufezekile. Date yami namhlanje ihambe kahle. Engikuthande kakhulu nje ngedate indawo ebesikuyona ibe right kakhulu nje baseve ngendlela ebesifisa ngayo nohlelo lwebengicela ukuthi lingisize lidlala enkulu indima baba nesineke ukho konke noma kube nama-delay bakubekezelele. Into engiyithandile ukuthi umuntu obengibizile kuyona i-date ngicine ngimazile. Engathanda ukusho nje kuyimama lami ukuthi kungathi kusazoba mnandi ngiyabona kusafanele kuthungiswe njengamanje ingombe la fanele siyigqoke manje. Into engingayisho nje umuntu wami umushashayo ukuthi kuzomela emhloniphe umuntu wami lo okhona ngoba nje shame hayi cha kodwa nje kumele emhloniphe athi sibone ukuthi into yami nayo isibeka kuphi. Umfowethu obekade engipholishela isihlalo lapha ngicabanga ukuthi manje umnini wazo usefikile inkosi ifikile manje abadede abafana sengifikile mina ngozwile. Umuntu wami into engathanda ukisho kumuntu wami lo khona omdala ukuthi osiyami ngiyohlezi ngimthanda. Mengokuthi uyangazi-ke mina nokuthi ngubafo kanjani then bekumele ubone ngokuthi namhlanje ngigqoke ingubo ukuthi into engilethe yiyo la sinompumelelo izoba impumelelo. Uyangibona yini? I'm so happy that our couple today is reunited. Well, united for the first time, but you get the gist. If now uyathanda ukuthi kuthelela umuntu wakho uhleli phekwe phakade unephakade nje likubukayo ulibuhambe emaphasejini liyakubuka nje phakade lakho ungayivumi leyo nto. Thatha iphakade uze la sinihlanganise officially. Thank you so much for tuning in and being a part of the episode. Please subscribe to Select Africa TV on YouTube. Follow us on social media platforms. And if you'd like to be a part of the show, ubengala engime khona, write to us in the email address down below. But now it's time for me to love and leave you from the team at Select Africa TV. Thank you so much. Bye. Now, this episode has been proudly sponsored by Empire Cafe. This is where empires are built. Good night.